Hello guys, welcome back to my channel. Thank you so much guys. Thank you for your support. Ngiyabonga ukuthi niyayibukela ichannel yami, ngiyabonga ukuthi niyalike, niyacomment, niyasubscribe. I really appreciate okwangempela guys. Namhlanje ke siqeza kokwansile futhi ngifuna ukukhuluma ngomehluko phakathi komlanjwana Nevezandlebe. Umlanjwana ingane ezalelwe ekhaya. Ngenze ukuthi uma wayizalela ekhaya yena washada noma akashada kodwa ingane ezalelwe ekhaya ibizwa ngokuthi umlanjwana. Kahle umlanjwana kunomlando behind, because angithi njengoba ngizoyizala ngika amajola ingane kuyaka, let's say sithi yakamncube or yakamthembu or wherever, mabebuza ukuthi okay ubani igama lakho, nginiyazi ukuthi emakhaya babuzana, bathanda ukubuzana ukuthi ubani igama lakho, ngubani bani, ungwaba bani, wakamncube. Hawu umuzwa wamncube ngoba ukho nje lana, hayi ngizalwa intombazane yakhona. Oh okay, lezalwa ubani? Yeah, so kuba nomlando umuntu akakwazi ukuthi avela athi nje ngwakamncube, uzalwa umncube lo, cha kumele achaze ukuthi cha ngwakabani isibongo, ngizalwa ubani, ikhaya kukuphi. So ke lezo story, this is why bathi ke umlanjwana, because wakwesinye isibongo kwesinye isibongo, that is why bebiza ngokuthi umlanjwana. Then ke guys ke ivezandlebe ke umntwana ozalelwe emshadweni kodwa engazalwa indoda osukushade nayo. Ake sithi mhlambe unomntwana wentombazane ushadile la shade khona, ebese ke ezama engxenye ayithuke sethola ingane yakomunye umuzi engasiya la shadile khona, ayithole sethola ingane yakamakhelwane noma ethola ingane yakwenye indawo kodwa eshadile. So lo ngane ke kuthiwa ke ivezandlebe, ngoba iveze indlebe zakamthembu kamkhize engasiya la ekhaya. So bayibiza ngevezandlebe ke guys. Ngiyathemba ukuthi ke niyakujabulela ukukhuluma kwami ngesiZulu. If kukhona enye into ongafisa ukuthi ngikhulume ngayo, ungangishiyela i-comment ngenzansi. Guys, I love you so much. Bye.